Abahlazi bezombusazwe kanye nababukeli sebemsulele uDouglas Monzoro njengemphanga okhethweni lokuchibiyela olizayo. Iqembu lakhe elithwele kanzima libonakala lingakutholi ukwesekwa kwanele embuthanweni ngalesikhathi sokukhankasa. uMonzoro ubonakala engadikibali. Ngempelasonto ubephume ngenkani efuna ukubonakalisa ukuthi usekhona. Uqinisekise abamisekayo ukuthi iqembu lakhe lisezandleni ezifanele. The party that was formed in 1999 by Morgan Tsvangirai and his colleagues is alive and well. Number two, the party that was formed by Morgan Tsvangirai and all our forebearers shall never die. This party has been subjected to many vices. It has been subjected to heat, extreme heat. It has been subjected to cold, extreme cold. It has been beaten. It has been smothered. It has been smoothened. In short, it has been made strong. uMonzoro wake wasola ngokusebenzisana neZanu-PF uthi uzoqhubeka nokuxoxisana nomengameli uMasini Nangagwa ukuzama ukuthola isisombululo ngezinkinga zenhlalo ezikhungethe leliyazwe. After the senseless bloodletting in 2008, there was dialogue and there was a global political agreement together with the government of national unity, which changed the lives of the people of Zimbabwe for the better. Njengoba kukhankasela ukhetho lokuchibiyela wonke amaqembu kuhlanganisa ne-MDCT akholwa ukuthi azokwazi ukuthola isihlalo ezanele.